kuthiwa kwabhekwa ezulwini wangatholakala, kweziwe emhlabeni wangatholakalwa, kwashonwa ngaphansi komhlaba wangatholakala. Labuyizwi lathi Johani, ungabusakhala ngoba ingonyama nempande yomndeni ithathile incwadi, yayithatha nempawu zayo. Uhamba nje Nkosi yami uJudas Shembandla, yazi ukuthi ziyenzeka izinto, abanye abantu bafa isikhathi singakafiki ngenxa yokuthi bengazi ukuthi bebenzani. Nazi impawu ngeke ngibale zonke, kodwa sithola uJesu empawini zazisencwadini. Ngesikhathi bemshaya uJesu wayethika, it is done. Ngesikhathi ethwala bemkhwifa ngamathe athike ethi it has been done. Kuthi ngesikhathi bemthuka bethi phela wena mawuthi inkosi zikhulule wena, athi it has been done. Uma sefika sephezulu sesesiphambanweni, uthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. uJesu lapho uthi labantu bathi bayangilaya, kanti abazi ukuthi mina ngigcwalisa isilabhasi engisuke nayo ezulwini. That is why yathi bathethelele ngoba bazi uJuda kube wayazi ukuthi ayekwenza kwakumele kwenziwe umuntu ukuze uJesu anikelwe, ukuze thina nawe sithethelelwe izono. Kwakumele somebody start imoto. Haleluya. Kwenzeka ukuthi loyo muntu kwaba uJudas. Baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. uPaulo uqala ezenali intethelelo. Uma silandela kusefika uPaulo lesibili, olunye uhlobo lwentethelelo olungafani nentethelelo yokuqala. The second one is a specific one. Kukhona abantu abakhona beza njalo enkonzweni, baya njalo ematendeni, kodwa bathethelele. Athi wayengazenze lokhu kimi ngoba kwenze njani. Lalela lolu hlobo lentethelelo. The first one is a blanket cover, but the second one is a specific one. Lo mlindile ukuthi ngilinde yena aze eze kimi, azoxolisa kimi. Uthi uJesu, lalelani, kukhona abayothethelelwa during the course of the day, kodwa khona abayothethelelwa nge-extra time. Kukhona abantu abangakholwa abaseshibhini sina, kodwa siyothi masifike ezulwini sibabone sebekhona. Bangenephi? Bangene ngentethelelo yesibili. Uthi namhla ngizoba nawe, akakahlali phansi avuma izono. Nkosi Jesu, sithi thina uvume kubani izono? Uthi uJesu namhla ngizoba nawe, ngenxa yokuthi uthe lona Nkosi uzungikhumbule. Uhlobo lwentethelelo oluhlula amakholwa uyilolu hlobo lwesibili oludala abantu bahambe benamagqubu. Ngesikhathi usunamagqubu uNkulunkulu akasebenzi ngawo. Namhla ngizoba nawe paradise. Abantu bafuna ukuthi ngifuna ukumtshela indaba zakhe before ngimthethelele ngimtshele, ukuze angazi ukuthi ngubani. Kodwa ithi ngonyama, namhla ngizoba nawe paradise. Umehlula uphawu yathika, uyaphawini olandelayo uthi angisukwazi ukuthi ngihambe emhlabeni ngishimndeni ixabene. Ikhaziwe imndeni yahlukaniswa kahle, kodwa uJesu before ahambe uthi kufanele ngiyolunguze home affairs, izinto zonke ngizibeke ngononina. Umfana azazi ukuthi umfana, intombazane yazi ukuthi uyintombazane, umama azi ukuthi umama, ubaba
Baba zazi ukuthi ubaba ngoba inkonzo kaJesu kwakuyinkonzo yokuthi azobuyisana azoxhumanisa uNkulunkulu nabantu akuxhumaneki noNkulunkulu emhlabeni endlini uzamile you can't preach izwi kaNkulunkulu uphuma ekhaya kuthiwa isinto asikho so inkonzo kaJesu uma ethi kuphelile it is finished is because izinto ahlele zona uzenzile uJohane uyazi la ikhona ukuthi wamshiya nonini uMaria ngesikhathi elevator because kukhona islevel yendodana bese kuba khona ilevel kaNkulunkulu vele wayenza inkuntathu uJesu manje ke ngesikhathi emuva sekufika isikhathi sokuthi akathatha isiqu athatha indawo yakhe yobuNkulunkulu kwadingeka ukuthi igazi lakhe akalishiye endaweni efanele ukuze ngesikhathi uNkulunkulu angabi nayo inkinga ngoba ngeke asakwazi ngiyabukela indaba uNkulunkulu mamsikhakhana akakwazi ukuza la embali ngisho uNkulunkulu mina lwesikhuleka kuye akakwazi ukuthi physically eze embali kodwa uNkulunkulu uthembe mina nawe ukuthi sizomrepresenta simrepresente la embali manje uJesu eqonda lokho ukuthi yonke into inesikhathi sayo ubile indodana for 33 years kodwa manje kufika isikhathi sokuthi akahambe ayothatha isihlalo sakhe sobukhosi akakwazi ukuthatha isihlalo ayograduate abe inkosi unini ekhaya ngoba khona abazalwane abamuzwa kakhulu uJesu kodwa akakwazi ngisho ukuthenga isinkwa ekhaya khona bazi ukuthi imoto yakhe ayina petrol kodwa akaze ekhaya ukuthi bakhanyisa ngogesi yazinye zendaba but uJesu seyihlelile wayilungisa wayiqeda wayishiya le ndaba simthola uJesu eseveza manje izimpawu zakhe sokuthi lithi izwi lenkosi kwenye indawo thina sinayo umpriest omkhulu owasuka emazulwini wathabula amazulu ezala ongalingwanga njengathi kodwa yena wayengena sono simthola manje sene egcwele izono wathi uyambheka uNkulunkulu wangambona yena wabona izono ziphezu kwakhe waflathela isho kanjani izinkosi waflathela ukhala kangaka nje uqandu khawuflathelile uNkulunkulu akamashaba asazi kube waflathela wasethatha istep ukuthi kwakuzoba njani uthi kuJesu uNkulunkulu yinye into ayizondayo inhlonipho so because wamletha umthetheleli wamletha umgezi wabantu uJesu sidlule ngivale impawu njengoba ethi manje simthole sethi kuphelele kufeziwe useyenzile yonke inkonzo simthole manje ethomile usekhazile ukhazile wachaza ukoma uJesu omile into ayeyizela uJesu kwakuzoxhumanisa abantu noNkulunkulu abantu baxhumana kanjani noNkulunkulu abantu baxhumana noNkulunkulu ngemiphefumulo yabo ngoba uma lithi izwi lenkosi uma umuntu ekuKristu isidalwa esisha okudala kudlulile kodwa konke kwenziwe kwababusha into erinywayo umphefumulo wakhe uma uJesu efika unesika wasithole ejointini cha soze sikungcwabe naso isika sakho kodwa isika esingaphakathi
uma sefikile uJesu sizofilwa leso skam. Uzovela uhanjwe usiwe beauty salon, ufike wenziwe ube muhle, ube musha. Ngikhuluma ngomphefumulo okuyiwona uJesu athi ngomile. Litizwi lenkosi asekubonile konke lokho engikubala kwenzekile. Wathi ngomile ngoba kukodwa kwasekuseni sekwenzile, sebekwenzile, sebemkhiphe ngamathe. Lalela lithizwi lenkosi ngemivimbo yakhe siphilisiwe thina. Kwakufanele ayesiphambanweni ukuze kuvele imivimbo esiphambanweni, ukuze sithi ngegama kaJesu abaleka amadimoni. Kwakumele kwenzeke esiphambanweni, ingakho kuphelile. It is finished. The debt has been paid in full. Ohlele koneni uhleli ngokuthanda, akahleli ngoba isolution ingekho. Yazi ukuthi khona abanye bathi khuluma nabantu abadala bayazi le ndaba. Bathi ayisengihlalele nje abantu ababo. Ngisho abadala abantu. Kukhona abanye abahleli athi ukuthi nje uma engangikhahlelanga ngiyabona ukuthi akasangithandi. Bahlalela ukukhahlelwa abantu ukuze babone ukuthi bayathandwa. uJesu uwenzile umsebenzi. Lithi izwi lenkosi Johana ungabusakhala ngoba impande nenzalo kaDavide ithathile incwadi yayinamulula nempawu zayo eziyisikhombisa. Uthi kuphelile, kufeziwe. Uthi umhlabeleli kuphelile, washo khona eGolgotha. Ngesikhathi esethi kuphelile, kukhona abakhompoza iculo bathi uSilo wathi kuphelile, washo khona eGolgotha. Umsebenzi was done and umsebenzi is finished. Siyene ezwini lokugcina, ezwini lesikhombisa, kuthiwa wani uLuka chapter 23 verse 46. Ngicela ungifundele lona ngegama lenkosi uJesu. Uphelile, uphelile, uphelile. Luke 23 verse 46. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Now uJesu ujabule. I have accomplished imandate engiyinikeziwe, ngiyinikezwe yikomiti lasezulwini. Sengikwenzile konke lokho. Manje there was another item outstanding. Le item kwakukuthi uJesu manje useqedile emhlabeni, sekumele ukuthi ayolanda something ngaphansi komhlaba. Lokhu manje ngesikhathi esokwehla esona ngaphansi komhlaba, uthe okhulumile wathi iHades neParadise kwakusondelene before uJesu afa esiphambanweni. Kodwa manje ukuze kuhlukane kubizwa ukuthi uJesu akaphume enyameni asone phansi. It was on the plan ukuthi uJesu kufanele ehle asone phansi ayothatha isikhiye zokufa kuyimaye enyuke yezulwini. Ingakho uJesu okholwa yimi noma efa wophila loyo muntu, ophila ekholwa akaseyikufa. Yasizwa siya contradict le statement.
okholwa yimi noma efa wophila ophile ekholwa yimi akasayi kufa iya contradict le ndaba but ilalela-ke uJesu before ehle wayengeke ehle noKristu. Nkosi yami Jesu, ngithini manje? uJesu kumele aye phansi emathuneni, kodwa manje uJesu njengoba ezokwehla akakwazi ukwehla noKristu. Kwafanele ukuthi uJesu akabheke ukuthi ngesikhathi ephansi ekufeni eyolanda ikhiye zezulu uKristu uzomshiyaphi. Lalela, uJesu obethelwe esiphambaneni uzosilanda. uJesu umeli namhlanje kodwa liyezi iwundlu. uKristu Jesu ngesikhathi ehla uyofika engaseyena umeli kodwa seyijaji. Nawe ijaji kwakungafanele lihambe liyobona ufakazi. Khuluma kahle. Uma kuyokuqoqa ubufakazi kugijima abashushisi, kugijima abameli babuye namazibiti, kodwa ijaji liyahlala lilinde ukuthi ababuye nalo bese beyabeka bethi ngenxa yalobufakazi manje uJesu kufanele ayolanda isikhiye yosilanda phansi ehayidesi ayolanda abuye naso. Before ehle kufanele akhumule uKristu. Ngesikhathi ekhumula uKristu uzomshiya. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uJesu wabheka khona omunye umbhala kade ngifunda indaba yakhe. Uthi uJesu wathi mayebheka wathi hayi ngoba naleya ndaba ngesikhathi ekhala kakhulu edazuluka indoda endala ikhala. Wathi ngoba naleyo seyilungisekile ubaba usengakimi. Lithi lelizwi uJesu wanikela uthi baba ezandleni zakho ngiyawunikela umoya wami. Lithi ukusho lokhu with the word of intimacy, ukusho lokhu with the word of trust, ukusho lokhu with the word of surrender. Uyawunikela, uyamethemba, uyamthanda ukuthi lo muntu ashiya kuye uKristu. Mighty God. Zahlukana izinto. Bakhuphuka bonke bayofika esiphambanweni. Kodwa masebehla esiphambanweni sekukhona okufanele ehlashone phansi. Lithizwe lenkosi lomphefumulo vele unikeza kuyise vele wayewunikezile. Angithi nibone mase sizothile. Ethi umhlabathi ethi umphefumulo uyokubuyela kuyise njengoba yewunikezile. Manje inkinga lo umhlaba sinali ibhokisi osinali ithuna nandi. Umphefumulo asiwazi ukuthi uzoshonaphi because asimazi ukuthi ufe lona unaye yini uKristu. Manje ke kubalekile ukuthi ngesikhathi usenamandla uhamba lungisa indawo la umphefumulo wakho ngesikhathi uyovaya wena emathuneni umphefumulo wakho uzobukulinde khona. Ithizwe lenkosi uma likhala icilongo ukukhala kwecilongo lithi abo besemathuneni ngaleso sikhathi bayolizwa qala izwi lecilongo. Laba balale belele nezwi bese beyavuka kuqala. Lithi thina siyobe sisemzimbeni siyobahona number 2 ngoba koqala kuguqulwe lemizimba yethu ibe umzimba ofanele ukuthi unyuke. I-force of gravity yasebenza phela. Ithini-ke incandweni? Ithi siyophambana nayo. Siyophambana ne-force of gravity.
siyophambana nayo ngoba sobe sesiguquliwe, kuguqulwa imizimba yethu, kuyoguqulwa imizimba yalabo abathe besahamba bazi ukuthi lizofika lolu suku umphefumulo wabo bawubeke endaweni efanele. Ngesikhathi kanti izwi lenkosi ezandleni zakho ngiyawunikela umoya wami. Wena wakho unikele Baba. Yazi ukuthi bakhona abapretender as if yonke into right la bekhona and yet ayikho right ngenxa yokuthi bane pride yokuthi I cannot surrender everything kuJesu. Nase befikile bathi ngizomkhonza, ngizoya ukuze abazalwane banganginaki, kodwa deep down enhlizweni yakhe nasengqondweni yakhe athi I'm not going to surrender. Izwi lenkosi uJesu wathi ezandleni zakho ngiyawuletha umoya wami, washo ngothando, washo ngokwethemba. Ithini izwi lenkosi lithi wothandwa Nkosi uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke nangangokuqonda kwakho konke. Ikona lokho esikhuluma ngakho uJesu wanikela konke. Why wenze njalo uJesu? Ingoba wazi ukuthi ngosuku lesithathu uzovuka. Ngesikhathi evuka emathuneni kufanele afice uKristu esendaweni right. Uthe mayivuka emathuneni njengoba nathi ngesikhathi ulala ufaka ibhokisi umphefumulo wakho ngalesikhathi ufaka usuku usuhlele eparadise. Uma kade usebenzele eparadise usukulinde khona ilapha epark station la kulindwe khona ukukhala kweqilongo bese siya kwi-judgment. Ezandleni zakho ngiyawunikela umoya wami. Lithi washo lokho wayeseyafa. The rest is history ngegama lenkosi uJesu. uNkulunkulu anibusise. Amen. Siyabonga dwala lethu, siyabonga libutho, siyabonga sonini nanini uNkulunkulu namandla onke ukusikhumbuzisa Jehova ukuthi kambe lolu suku olwani. Baba namandla onke siyazinikela kuwe ngakho konke ubuthi nabonke uNkulunkulu namandla onke sisebenzisa Nkosi yami onke lamazwi Jehova ade kukhulunywa namhlanje enhlizweni zethu. Bathi sisebenzise Jehova abe masha ngegama lika Jesu ukuze masiphuma Nkosi yami kule ndawo siphuma bothandekayo sizowasebenzisa ngaphandle ngegama lika Jesu. Sitshela abantu uNkulunkulu wami ukuthi wena uJehova ophilayo, wena uJehova obuyayo. Busisa Nkosi yami abantwana bakho okhulume ngabo namhlanje ngalobusuku ngegama lika Jesu Kristu ozobuya. Amen. Bonke bazalwane, inkonzo yamazwi ayisikhombisa ngimbonga uNkulunkulu oye wangimisa ngiphakathi kweyiperingane wangipha amandla ukuthi ngime. Kodwa ngiyabona-ke kufanele kubalanse, kufanele kube khona abale bakupereke kube